wasehofu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngicela siphakameni sidumise bese sibuye kuqhubeka inkonzo egameni lenkosi yethu sizodumisa masiqeda ukudumisa ngicela ozosifulela inkonzo omkhulu ozoba thikoza siqeda ukudumisa sikhona ekhaya
Sesizwile baba wethu osezulwini namaculo sesiculile sathi sikhona ekhaya. Impela Nkosi Jesu sifisa lokho ukuthi masisuka kulomhlaba siqonde ekhaya. Futhi sifisa ukusebenzela sisekhona kulomhlaba ukuze kubonakale ukuthi sikhonza. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuzivumela ukuthi singene kuleli. Siyacela Nkosi isifiso sakho senzelwe kwethu. Kube lona lowo umuphe Nkosi umqondo nomandla wokulalela ebese senza lokho wena Nkosi ozokhuluma nathi. Siyabonga kakhulu sicela ube nathi kule nkonzo zonke sizele uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.